What's good Chupito Boy Sticks Mapenzela 2.0. Nani niyazi bafethile ntwana kama 11 eProma noma 7. Yeah, today we are trying something new. Yeah, since vele nibonile caption yeah, ngizobuza lezi zami inyana nje ama question nyana. Abhida. Yeah, we personal, nothing personal there my friends. Kula nishama intro fade. But what's good with Chupito Boy mchama di ding ding all the ching ching and shit. Nani niyazi bafethile umfana fresh fish from France lo mntu songasiphuza Sprite brilliant angithi ngifuna feature Sprite. But siphethe bani? Hayi siphethe uLSG mfana ongana intro. Yeah guys anginayo intro. Afidi. Sinkami. Sinkami la kuthiwani. Like mawuqabanga nginibuza nithule ne. Mawuqabanga uvukelwa kakhulu kulo cherry omphethe manje okudlula lo wasekuqaleni. Lo manje Uyavukela. Wena vele kamereni ntanga. Yeah lo wamayi bathi. Yeah. Lo wamayi. Benza kakhulu. Afidi question number 2. Oh, okay. Okay. Yini difference phakathi kwe-ex yakho nalo cherry wakho mphethe manje? i-difference. Yeah. Ntwana difference intwana ukuthi yabo lo wamaye. Yeah. Antwana okay like yabo akafani lo wasicaleni like intanga. Lo yabo lo yantwana ya. Lapha bengithola ukuthi hayi challenge intanga like into mengisho. Yeah. Bekumele like ngize ndoda yabo like yenze action ukuze into angiyenzakala. Yeah. Amayi lo wamaye kulula nto. Yeah. Hayi yonke into imnandi. Ende right lento le. Vele man kumele ungabilezo man uthi maye lo kumele funa size silwe. Yeah. Elithobela umthetho. Nawe ntanga phendula. Ithini? Yini difference phakathi kwe-ex yakho nalo mntwana omphethe nuku? Ayikho. What? Bro, what are you talking about, man? Ayikho. Hayi ndoda ikhona ihlezi khona Ayikho. i-difference nothi Ayikho. i-ex yakhe ayikaze yafana nocherry uqeda Yeah. manje. Ngiyayizwa question. Yeah, Ayikho difference intanga hayi. Ayikho ntanga. Futhi uthi wakho amaye Okay. uyafana nale wasicaleni. Hawu, Straight. afere ke uzobathinda. Iva manje the question number 3. Inkinga ngaqale kabi yo. Yo, sorry guys. Uzucabanga ukuthi uzoba ne Hayi khona indumbeni uyabheka. Khathele yo bathi. Yeah. I-girlfriend yo. I-girlfriend yakho iksiza. Yini wena manje? Mosha isilungu. Hayi man ntanga. Yabona ntanga uyangikhohlisa manje. Short. Iva manje le question. Jita nisulang i-selfie. Ansulang i-selfie. Okay, yeah. Manje ne umuphi ucherry omthembayo ku-ex yakho nalo mphethe manje? Ngilo ngimphethe maye ngimthembayo. Ex yakho ayisayithembi. Exa mina ngasho ukuthi mina like ngibona ngathi uyajola sokuthi ngimlandeleli. Oh, phumile la. Ndoda. Wena Yeah. Chewama. Obvious. uthemba yena. Afili my chance. Alama question lawa ntanga yabheda lawa. Ngathi ngizombuza wengqondo. Awushayi convo. Yeah. Yini oyilindele kucherry wakho
ku-ex yakho into ebeyinganayo. engiyilindele Ya kulotshe kwamanje i-ex yakho into ebeyinganayo. hayi imali ntwana. Ade. Ade. Yeah. imali Bhekangana zakho. alo bangenazakho bekafuna mina ngimpetshele ngithatha imali Yena ayithatha. awu uzoyenza iplan imbokodo Afi. Wena Ithini question? mangandoda. You are slow learner. Fucking idiot. Uyabo. Ungibuyisele emuva ntanga ivama ile question. Ntanga uyabona ukuthi angatholi lama question. Oh yini oyilindele nge-girlfriend yakhe i-ex yakho ibinganayo. Futumala ntwana. Fudumala. Necare. I don't think he will come back again. Oh. Like ufudumala kanjani? iKenya ibo. lo munye bangenandaba nawo Ike. Bambani lo. oh shit lo munye bangenandaba nayo Angishongo kanjalo. Phela Mina kusho- bamba lokho ukuthi ngithi Ike. afile nani ningitshele kuma comment Le section iyayisabi lo i-ex muntu yayo uthi- le. yeah isayincane isayincane Yeah. Afi. Okay. Yini like what is love ntanga? Ngamagama wakho nje. In your own words. Love. Yeah. Like Angithi mangithi inhlezi like nithi I love you. amakama wami. Yeah, in your own words. Yeah. Owner of my heart. yeah Yeah. I love you, owner of your heart. Yeah. yazi mina like love bafethi into kanjani nani niyazi mas like i-relationship enisherayo wena nomuntu wakho like even noma ngabe kungathiwa Kumele akusumuntu sidinwe, wakhe yabo maka like umuntu one-care for wena like uthando like umuntu like uya-understand mos ukuthi uthando like into kanjani Yeah. Yeah. Like aba umuntu understand. one-care umuntu one-care for- Ubona for wena. kanjani ukuthi une-care? Awu ndithi izinto azenzayo ntanga umuntu ntanga one-care uyazi ntanga ukuthi like uyakubona ntanga namhlanje ungekho grand uzokubuza ukuthi khambani noma ngathiwa ntanga like ngiyakubona ukuthi hayi ntana ulambile ntwana Yeah. ngiyakubona ukuthi hayi lo mntwana yami ilambile ngishayela ukudlanyana lapha ngithi ngiyakhaya so ukukhombisa uthando uyakubonisa ukuthi like ngisho ngathiwa like yenzakalani u-there for wena Yeah. yeah Ngiyakuzwa mfana uyaqhaza. No. Usabi ex yakhe bro. Hi guys. maybe Ayikuthi exact- ngiyamsaba. maybe ex-akhe beshayana Basadi ba kumarete. Kumarete laser. Basadi kumarete. Not everyone. There was like, guys, when we say basadi kumarete, there are specific ones that are marete. We not say everyone. Shabani. sesiphila kuyikhathi ntanga Shabani. oh hayi angasiye bengisho mina kuphela ungayithathi Lama personal. question. Nami ngiyabuza. A personal ntanga. A trend. Hayi ba. Ama ex wena azo chest. Makathini. Now why am I chest of drawer? Angazi ngabuza nini. Hayi ngibuzile. Oh, uphatha kanjani ukuxhumana ne-girlfriend yakho uma uqhathanisa ne-ex yakho? Nama ngiya-understand le. Bathi Iva, uphatha kanjani ukuxhumana ne-girlfriend yakho uma uqhathanisa ne-ex yakho? angizulu inkinga la. I-English yahlula. Isizulu sahlula. Kanti kenzakalani South Hayi Africa? bo.
Beka umuntu. Bachita. Mina ngicabanga ukuthi intanga sibuzane thina ke. Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready. I want you to jog. Get ready, get ready. Uzi video yabo phela ivideo seyiqalile ngesikhathi. Kini intanga. Ya sibuzane thina ama question. Ungibeke ifoni yami ndada. Beka ifoni yami ntanga. Yini manje wena? Leyo Yini copy ntanga? ntanga. Hayi ntanga. Umama okay, cala mina. Yeah. Ne guys. Akusase uyibo labafana. Loyalty fam. Yeah, niyazi bafethu Niyazi, ya cooking. Something Akuthi nje amazing. bakuvali, ayikuthi nje bakuvali ikolo. Zakala ntanga. Basazozwa ngama knockout. Khamba. Yini ntanga? Ntanga wena. Yeah. Yini ntanga? Hayi bo. Yaqina ring light. Yeah. Yini ntanga? Yo, my friend. Zakale video khamba ntanga. Ntanga siyawupharate wona uyasuka ntanga How yini? lighting light. Video. Like ring light ntanga Yeah. kube. Evideo ntanga. Hayibo. Si fresh lesa stick Hayibo. ntanga lesista. Eh? Si fresh lesa. Va. Usatha my lesi. Manje ntanga. Lo mntana lo angimcavi. Hayibo. Ya. Okay. My lady. Ntanga uyapema video ntwana. Ntanga Thingibone ntanga. Kunga iPhone ntanga yini manje? Yo, lo mntana ecava ngiyamfanisa ntanga. Hayibo bachita umngani wami lo. Umngani wakho. Nina bachita. Yo, lo sticks. Ama-beef azoqala manje, uyi-understand? Ha? Thina sizohleka sibeke nje. Hayibo. Khambani bachita. Yo, lo sticks ntanga. Khambani. Yo, ntanga. Hayibo nina bachita nicabangani kanti? Baba. Lo ntwana, hayi kabi ntwana. Mina ngiyamfanisa lo mntana lo akusilo ntanga. Yakhumbule ngize ngifika ntanga kokuqala. Bese Akusilo weza kubo wena ngitshela ukuthi ukelapho. Hey! Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. so Ntwana uyapema ntwana. Ayichubekeli mina ngizinto awutshela amasimba ntanga. Utshwala amasimba ngana ume lisikho ntwana. Alenta. Alenta. ayinja ntanga. Ngana ushona Yinja, ntanga. Awuyinja. Umacala lo ntanga. Awuyinja ntwana. Yo, ntanga. Lezongishaya le shot ngathi uzohlala ngayini ntwana. Oh! Khambani. Uye lo mntana omusha lo. Wena sticks bachita ntanga. men bachita.
Awuna-sticks intwana. Hayi ntwana. Asiqhubekeni ivideo bachi. Lento yenzile ntwana. Umashesha ntwana yawo. Ntwana lentana le. Nali fa. Usamphethe mosona lo mntwana. Khambani bachi. Nali fa. Hayi bolezi. 5 la ntwana. Bhekani machi. Guys, Bamshaya Thimba bangani. Hayibo. Guys, ngingathimba bangani. Umaqala wami lo ntanga. Imihlolo le. Le. Mawuphethe. Hayibo machita. Sabu sithi singathemba bangani. Yo ntwana. Ngikushaya ikofa nje. Abantu basiqhubekele ngamavideo bathi. Ivideo bachi. Bathi ivideo. Wacimela ivideo uzalifuna. Oh ntanga ntanga siqhubeke. Ivideo icime ntanga. Relax ntanga. Ntanga ivideo bathi Cima le video. hayi ndoda. Sakala ntanga sticks. Uno fresh ntwana. Awume nawe ntwana. Mina majenzi. Yo. Ntanga sticks angisakuthembi ntwana. Le yathema ntwana ivideo yini ntanga. Seyimosha vele le video. Asiqhubekeni ivideo ke ukulaga ntanga. Yeah, ulahata. Majenzi. Yo bashite tofule makweshini. Ahlakeni bajethu kula. Ngingantanga. Mapenzi. Ama-sticks tangazongitshayela amasiko. It's about to go down. Ngitana ufunani efonini yakho. Yo le baba cha vyalo ntanga umngani wami angithi ngiyakutshela kusikho. I don't think he will come back again. Lezo mshaya short. Awu. Bawungangifaki mina kahle. Kabi shaya iphone yami ngabuhlungu kanjani le ntanga. Dala ngitana ufunani efonini yakho. Yo le. Umaqala. Before I give up on dating. Before I give up on dating, is there anyone to finish me completely? To finish me completely. I'm tired of this constant heartbreak. Umaqala wakho. Yeah. From when? Dala ntanga. Umacala wena sobala umacala nokuyela buchiri wachita. Ungalahi ntanga ilahisi le ndaba ntanga uzenza umntwana ngishaya. Asiqhubekele bajethi namavideo. Asisaqhubeka ivideo. Into dange. Akayisimbambile guys. Asimbambile. Asibambile ntwana iprank cha. Hamba masima ntanga Mafranyo ufunani efonini back yakho. sokubonisa ntwana mafranyo iprank ntwana. Guys simbambile please Asimtholile. don't forget to subscribe guys, like, Share, comment, comment. ivale simbonise ntwana.